Sanibonani babukeli, ngicela ukunibingelela kuSibani Samathongo channel. Lo okhulumayo uMangqoku bakhe ngisho Sibonise Ntombi ekhophoza umkhwekazi uKheza noKheza Mzeni amanye amadoda aphume nenkabi phila. Usibhamu sogodo esiqhuma simangaze. Namhlanje babukeli beSibani Samathongo channel ngifisa sikhulume ngeladi. Sikhulume ngokuhlukana kwalo ngezigaba zakhona. Sikhulume ngokuthi libaluleke ngani, lisiza ngani. Iladi libaluleke kakhulu uma umuntu osacela izinto kubantu abadala. Iladi usukucela. Ucela ubone ukuthi abakukhanyisele indlela zakho. Makukhona oshoda ngakho noma uma kukhona okungenzeki kahle bese ubamba noma izinkukhu ezimbili mase uyoguqa emsamo mase uphosisa abantu abadala isobho uyabacela. Kwesinye isikhathi iladi alidingi ngisho igazi. Ungathatha ngisho izithelo, uthatha amafruit ushisa impepho bese uyawabeka emsamo. Ngisho ukudla lokho sokuzokudla wena ungakuthatha ukupheke ngaphambi kokuba wena uziphakele udle bese uyaphaka bese uyakuthatha ukubeka kuphi emsamo bese kudla abantu abadala ubabekela ukuthi nasi sidle nidla ekhaya nabo uyaqeda badle bese uyaqeda abakukhanyisele bese bekuvula into ngoba iladi akukhona njalo ukuthi mawulenza kufanele uchithe igazi. Iladi lokucela kubantu abadala ukuthi abakukhanyisele bakuvulele indlela bese bekunikeza izinto zakho sokuthi mangabe lokho kade ukucela esimeni seladi mase kuphumelele suyabuya uyakubona usuyokwenzani suyobonga sobapha isithebe ukuthi ke manje abadle abantu abadala. Libaluleke kakhulu ukuthi uma ngabe uwumuntu kufanele ulenze njani ulenze iladi. Iladi akubalekile ukuthi ulenza ngani. Kodwa okubalekile ukuthi uyabakhumbula yini abantu abadala. Njengoba sike sachaza ukuthi ke ungawafaka izithelo, ufake ukudla lokho sokuphekile noma wenze wona amajuba uphuzise abantu abadala isobho ngoba ilokho okubalekile nokufunakalayo. Ukuthi ke nabo abantu abadala kufanele bazi ukuthi wena uyabacabanga uyabakhumbula ngoba kunomuntu okaqhele emsamo uthola ukuthi ke kunento ayifisayo nafuna ukuthi ayenze nafuthi axhumane nabantu abadala kuyona kodwa yena bese ecabanga ukuthi kufanele enze into enkulu ukuze lento yakhe yenzeke. Cha, abantu abadala ungaxhumana nabo ngani ngeladi elingadingi futhi amandla amaningi. Lokho onakho uyakuthatha ukubeke kubona bese uyabakhumbula. Bona bazobe sebekunikeza amandla ukuthi ubenzele okukhulu ngoba phela thina singane konke sinako siphiwe ibona. Uma sidingile siswele kufanele sikwazi sokhala kubona sibacele ngoba ke isinto sithi ke ingane engakhali ifele embelekweni. Nawe uma ungayi kubantu abadala uyokhala uyocela abazukwazi ukuthi ufunani. Abazukwazi yini le ekuhlupha enyameni nasemphefumulweni engenzeki ngoba abantu abadala balinda thina ukuthi size kubona sizokhuluma ngoba impilo zethu zihlukene kabili. Kunomuntu ongadingi ukuthi enze iladi kanjani na yena abantu abadala bamhlelela impilo yakhe engakazali bese kuzoba khona umuntu ofana nami nawe odinga ukuthi enze iladi ukuze into zakhe zivuleke. Lo muntu usuke ephathiswe amandla ezwi ethongweni ukuthi yena konke akucelayo uyokuthola. Manje uma wena ungasondeli emsamo ungakhulumi nabantu abadala bayahlala balinda wena ukuthi sondela kubona bese uyakhuluma ukhayise izibani ushise impepho yakho bese uyazendlala ebungcoleni bethongo emsamo.
usungayake nakongoti abanye bekulekelele ukuze iladi lakho mawusulenza lihambe kahle ngendlela efanele nokuyiyona, ngoba akufani ukwenza into ngolwazi nomuntu okwaziyo. Kodwa futhi akudingi ukuthi ke uze umlanda abekhona ekhaya, ungakwazi ukuthi uzenzele ini wena iladi. uSibonisa Mathongo uyatholakala ngoLwesine nangeSonto eClermont. Ngicela kungakhohlwa ukusubscribe, nazi inombolo engitholakala kuzona. Ngithi nje ngiyabonga.